umtitelizo weyipesheli baxoshwa phansi oblanket bokugquma nabo blanket bokugquma wozani bonunu wozani bontombo nizothenga oblanket sigqume sikhiphe ama-virus ango-2020 singene kahle ku-2021 asigqume sishise ama-virus wozani sizothenga nabo blanket bokugquma siyagquma sifaka amanzi endishini sifaka amanzi ashisayo sifaka i-Vicks sifaka namahlamvu egamtrini siyagquma sishisa ama-virus amadala wozani bondodo singagcini kokulwa nje nobuhle kuphela bondodo nani bontombo ukugquma kuyayikhipha nephuza face kuyasikhipha ney'nduna kuyayikhipha ney'nto ey'ningi akugcini nje ngokushisa ivirus kuphela usuzokwazi nokuthi ugqume phambi kwababa wasekhaya kanti usuyazi ukuthi usufake nobheka mina ngedwa usuyazi ukuthi usuyifakele nomlilo wabafazi umtshela ukuthi hayi baba ngilwa nevirus usushayani-ke lapho ushaya iy'nyoni ey'mbili ngetshe elilodwa kuhle ukuthi sigqume bontombo siyishise ivirus ngoba akusizi ukuthi ube muhle kodwa ususebhokisini lomncwabo asigqume ukuze kuvulwe siphindele siyosebenza siphindele siqhubeke nempilo ngoba akusizi ukuthi sikhale ngokuthi kuvalwa amabhizinisi kungcono ukuvalwa kwebhizinisi kunokuvalwa nge-casket wozani bontombo angikudayiseli uma ungayigqokile imaski wozani bontombo wozani siyothenga siyathenga siyagquma akuqunywa ngeke ube namehlo lowo mjuluka ukusizi ngalutho udinga ublankethi ugqume ngamanzi ashisayo wozani bontombo wozani bondodo asithenge oblankethi sigqume singene kahle ku-2021